Yeah, inkosi yomaskandi, inkosi yomaskandi, inkosi yomaskandi, inkosi yomaskandi. Bafowethu, nayi imiphumela evela lapha kwilanga, evela kwilanga, evela kwilanga, evela kwilanga. Nganzakwethu siwudlile umhlanganiso kwiBhuguzela. Ngihlabe unumber 1 kuwo wonke ama-artist ebekhona. Sihlabene no-number 1, ngicabanga ukuthi nayi front page. Ngihlabene no-number 1, ngiqophe umlando. Noma-ke nje kube ney'nkulumo ey'khona ey'thize thi mayogadi umosha isikhathi, mayogadi umosha isikhathi, mayogadi, kodwa kube kunabantu abathula amagode ngawo. Ufuna malini mfowethu? 360. Inganjani uma ngiyiphinda kabili leyo mali mina? Hayi, anginankinga, ungayiphinda. Hayi mfowethu, usho endodeni. Ngoba manje njengoba ngibona kanje ayigcwele, bengave ngiyikhokhele iludi lonke sengiyi-one. Hayi, anginankinga, ungalikhokhela lonke iludi. Yeah. Hayi, ungalikhokhela lonke iludi, singajabula. Kodwa-ke manje usungiphazamisile mfowethu, yazi. Hayi, unxese, ungaphazamiseki. Yeah. Ungaphazamiseki, uphazamiseka ayikho yonke into e-right. Cha, kumele futhi usogida kimi manje, yabona. Kanjani? Hayi, nayi. Woza mfowethu, woza mfowethu, yabona. Ubambe lana, uthenge i-drink. Uthi 360. Yeah. Uthenge i-drink. Uthenge i-drink, yabona, ya 360, 360, 360. 360, 360. Foto uyabuya. Mina? Foto uyabuya, ubuyela ngemuva. Okay, hayi ubuyela kuphi manje? Ubuyela kuwe impela. Ubuyela kuwena? Kuwena. Okay. Ye bafowethu nawu la ngikhona kuthiwa ngimosha isikhathi. Kusho ukuthi uthando mfowethu. Futhi isikhathi simoshekile. Man, bafowethu nje asamukeleni bafowethu. Samele ukwamukela ukuthi ikhaya impucuzeko ibingami futhi ngiyigcwalisile kwakuhle kanjeya. Uyabona, asikwamukele nje lokho nganzakwethu. Singaqinishi iy'nhliziyo, shonele shonele shonele, uyabona. Okay, nakhu la ngikhona, nakhu la ngikhona futhi. Nakhu la ngidlulisa ukubonga lapha kwinsizwa yakaMguba, u-Ali. U-Ali insizwa esikhule esibukela kuzona ngokomqondo. Kusho mfo kaMguba uqala ukukhula mina bese ngikhona nabengakabikho. Kodwa izokuqaqisa mfo kaMgube. Wayengiphathela isipho mfo kaMgube. Ukuba inkosi yomaskandi ngalokho njani? Ngabe kwa abalandeli bakamaskandi. Umfo kaMgube wayephethe isipho. Wayengiphathele isipho ezi akukho engathi khona oyekade ekwazi ngokwakuhlelwe abalandeli kanzakwethu. Ngiyafisa kakhulu lapho ukuthi engathi singalungisa, yabona. Akukho engathi mhlambe ayekade ayekwazi, yabona. Akukho umfo kaMgube ekwazi. Siyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu ngesipho angipha sona, yabona. Isipho lesi engiphathele sona naye ngokunokwakhe owayekade ekuhlele yena as i-surprise nangokuvuma amandla ami, yabona. Kodwa ukuthi okuwukuthi wathi cha uMayogathi inkosi, hayi cha mntanami. Ufuka Mgube wayengiphathele i-surprise njengoba asho noma ememezela, waqale wamemezela wacela imayikhi, wathi mayiqala imayikhi wathi unesipho asiphathele uMayogathi. Yabona, wathi unesipho abesiphathele uMayogathi. Okay. Impucuzeko kunabantu abaningi, abantu abaningi bebekhala ukuya kuyona, ebebeyele nje igama le-place, ebebeyele igama le-place. Okay. Ngixolise ngokuthi ngixolise-ke kusisi wami lo, ngiyayibona ividiyo lapha ku-TikTok ukuthi wathelwa ipolisi laphana. Siyaxolisa kakhulu, nasasijabulile sasipha abantu nje ukuthi sasiphathela abantu amapolisi baphosela, mhlawumbe bagcina-ke mhlawumbe ichitheka, yabona. Siyaxolisa kakhulu nganzakwethu, kodwa ngibonga isaphothi engiphe yona, sasebenza kahle. Isikhofi khofi mfokabase phansi emzimkhulu, uDokotela uFokanyathi uphumelele madoda. Insizwa ezizame ngako konke zanikela ngey'moto zabo, banikela ngako konke ebebenako ebebengakwenza. Ngamadoda lawa nje womathathu for impucuzeko. Okuwukuthi engifisa ukuthi beqhubeke bekwenze lokho, yabona. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyazi kona insizwa lezi eseyibizile for ukubonga zazithe angasheshi angakuvezi lokho, kodwa-ke ngenxa yenjabulo enginayo, yabona, ngenxa yenjabulo ukuthi nje uqashe imoto into nje engizwe ngendaba kwimpucuzeko, njengoba ngisho ukuthi lamadoda womathathu azame ngandlela zonke ukuthi ngithole imoto ezongihambisa mahhala ha ngoperforma. Ngithi ngiyabonga kakhulu mfokabase, nawe mfokanyathi mshanami, nawe mfokadlamini, ngiyabonga kakhulu nganzakwethu. Kuyo yonke ngicabanga ukuthi bonke abantu babonile ukuthi bakhona kwaBokati kubaluleke kangakanani emcimbini, kubaluleke kangakanani. Angazi ngempela ukuthi umhleli ungathi uhleleni ngempela manje manga uthi uhlela umcimbi uMayogathi engekho, angazi ukuthi ungabe, angazi ukuthi uzabe ukuthi uhleleni, uhlele into kanjani, yabona. Ngiyabonga kakhulu, ngagqokiswa mahhala, kwaba mnandi nje, kwaba njaya. Ngiyabonga kakhulu nganzakwethu, ngiyabonga kakhulu, niphile nganzakwethu, ngiyabonga. Go right, right, right.